Oh God. Asambe sekhaya. Awangibonisa nomhlaba. Wangibonisa nabantu kuyona yonke lenkinga. Ngikhathele nje wena. Yazi wena wonke lo. Buka nje imisebenzi oyenzayo. Lesicathulo Salela wena. sanendaba necathulo. Ngizangiqale nalo mthakathi. Ngilungisa zonke inkinga zami ngizongena. Mana imbali. Awu. Sigoduke hlala baba sihamba seyinganeni ekhaya. Valani. Seyinganeni ekhaya. Asambe nje. Seyinganeni ekhaya. Sanibonani. Igama lami bangibizwa ngokuthi ngumacele. Ngibhalile abakanyoni TV ukuthi ngicela bangisize ngenxa yomnyeni wami ebese sesidukelene naye manje kade ngikwazi ukumthola phambilini isikhathi esingangonyaka nje asisakwazi ukuxhumana. Inkinga yami manje ngithe abakanyoni TV ngicela bangisize bangibhekise yena ngoba manje ngigulelwa nawo umntwana seze wasesibhedlela angazi ukuthi ngizothini kubani ngoba ngisebenza ngisho ukusebenza ngisho umndeni wakhe manje usuhlele emahlombe kumina usuyabuza manje ukuthi kwenzakalani ngomyeni wakhe ugcinene nokhuluma naye izinto ezinjalo angikwazi angazi nokuthi ngizobaphendula ngithini mina la ekhaya ngingakho ke ngithe ngicela bandla bangilekelele ukuze sikwazi ukuthola umyeni wami. Amadoda awayeke ungena emshadweni engakazilungeli ukuba amadoda ngoba ukuba ubudoda akubona ukuthi umuntu esekezi. Ubudoda into esuke ikukhombisa ukuthi umfazi wakho, izingane zakho, umuzi wakho, umndeni wakho unakekele kangakanani, uthembeke kangakanani. Ibona ubudoda ke lokho. Awubuke ngoba namhlanje sibhalelwe umama uMacele ngodaba lobhlungu lathi khona nginomkhwenyana engagcina ukumthola ngonyaka odlule efonini angangokuba umkhwenyana wakhe nakhona ngonyaka odlule ubemthola ngezikhathi zasemini kuphela emsebenzini kusuka wangabe samthola unyaka wonke ke kuza manje bengasatholakali umkhwenyana wakhe emafonini okusolakala ukuthi ke uma inhlolo zethu zisibhekele ziyabona ukuthi ngazo ukuthi khona umuntu asehlala naye khona umshomposhompo noma umkhoshosho asewenza kodwa ngoba Sinyoni TV sathi no sizokuphelezela mama Macele even okuwesi kakhulu izingane zakhe lo mama zu3 eyodwa isesibhedlela okudaba lobhlungu kakhulu ake sipoke ukuthi ke yini esetholayo ake nje yime uwe ngedatha lakho ake ngithi nje danko. Koko. Njani sisi? Siyaphila Nkosi yami. Osisi igama lami nguMalandela. Sisuka kuNyoni TV Nkosi yami. iNyoni TV uhlelo oludlala ku YouTube so oliyaye luxhumanisa abantu mawukuthi kukhona abantu mhlamba badukelana wanye ngeinamba noma basatholana. So manje siyesa yalelwa la ekhaya ukuthi sihambe sizobheka ubhuti kuthiwa uSibonisi wakaMkhize. Angazi noma sisuyamazi. Uyamazi? Yebo ngiyamazi. Oh. Ukhona la ekhaya? Akekho kwamanje. Usaphumile. Oh. Wese sikunodaba olidinga yena la. Njoba sihamba nomala kodwa ngicabanga ukuthi kodwa uyena umuntu omaziyo futhi mhlambe nongakwazi ukuthi lo daba akwazi ukulihlengisha. Mhlambe ikhona indlela ukuthi sitholele yena. Ngicela ngene. Singene. Yeah, ngene. Oh, ayisika. Oh, uzamfonela. Ngase ngathuka ngibona abantu bamakhamera. Uyathuka. Hayi kuyathusa ngempela. Kona esikhathini samanje izonisalungile. Alisalungile. Kodwa nje ungathuki kakhulu utho ngoba obhuti naye lo uyena osuke esigada nje endleleni masamba. Ukuthi ngifake phakathi khona sizomuza. Sifale nje kula speaker sesena. Baby
Hayi bo. Unjani? Hey, Ukuphi njengamanje? hayi ngeke. Ngeke. Kanjani manje? Bengicela bazi ukuthi uphuthume la endlini kunabantu abakudingayo. No, angazi noma ngibona yini kodwa bengicela ukuthi uphuthume nje la endlini njengamanje. Hayi awusikwe ngisondele ngizo. Okay. Okay, asifuna ukukhuluma kakhulu, ngicela uvale amakhamera ofethu. Ngene. Salo samle. Angena futhi kade silinde wena. Ngene balinde usibaze kuwe. Baba, Kwenzeka leka. Ngena angithi wena mana angithi wena usiboniso. Yebo mina. Okay, ngicela ungihlale phansi bhuti wami. Ayingena hawo gadele ngothi nawe. Kwenzeka leka. Babaleki. Ngihlale mawuhlale phansi futhi. hey baba. Baba, Mama usuzoqhamuka usuzothi baby baba kwenzakalani baba? Okay, manina singayiconfuse lento seswami. Hey, bhuti, sawubona baba. Igama lami nguMalandela. Hlala kahle. Hlala kahle usizwe nje, hlala kahle. Igama lami bafo nguMalandela. Siswami, igama lami nguMalandela. Njengoba kade ngichaze ukuthi sisuka kwiNyoni TV. Futhi njengoba sila angazi noma kwakho noma kanjani la. Kodwa la umuntu esihamba naye siswami noSibhalele nangwa umama uSibhalele. Okay, siswami ukuthi lento ngifuna ukuyichaza. La sihamba noMacele. uMacele. Okay, ake ninga. Unkosikazi wakhe nje. Okay. Ukuthi unkosikazi wakhe Nkosi Nkosi yami. Uthule sisi. Ngunkosikazi wakhe. Baba, manje amandosi phela chaza kwenzakalani la ekhaya. Okay, siswami la ngifuna ukuchazela wena. La sihleli khona kuqala la sikhona ukwenza ukwabala. Indlu yami eredwa yimina. Okay, injalo. Okay, futhi sikwakho. Okay, ngicela ukuchazela wena ke mniyazweni. Manje sila kwakho sifika namakhamera sakupholisa lokho kodwa uhlelo lethu luvele lisebenza ngalendlela ukuthi yonke into esiyenzayo siyayishuta. Yes. Umuntu esikade somfuna unoma uhlelo lethu liyabhalelwa bese siyofuna umuntu. Nayo into esiyifunayo. Angithi wakamkhize futhi usiboniso. Uyeni impela. Okay, sihamba noMacele othe umngakho. Lalela Kanjani? uMacele cha baba ukwazi ukuthi uthi kanjani? Baba ukwazi ukuthi kanjani? Ngoba ungishile. Baba awukwazi. Mina bengithole ekseni kuphela ecingweni wathi uzongifonela. Waphuma ekhaya wena uhamba baba uyofuna umsebenzi edolobheni. Wahamba bakunomphe awuzange baba uzuphinde ubuye. Manje baba sekuphela inyanga mina lapha ekhaya mina ngeke baba uzungishada ungishiye noma abekhaya. Manje ngicela abakanyoni TV mina ngoba nisengihlulekile ngoba sekuphela inyanga eziyisithupha. Wena baba sengiyakufonela kade baba incingo zami baba njengoba kade uphume ekhaya. Hey angithulele wena ngithulela angikwazi sisi angikwazi mina umuntu engizekuyena ngicele ukuhambela uyabona kungabo ngicela abakanyoni TV ukuthi bangisiza ngoba ngifuna indoda yami. Okay, Macele uthe ubani igama lakho siswami? Ngumbali igama lami. Okay, sisimbali. Macele angithi Macele siza wena la. Ayikho nje into ethi ngikuyela yona Ngizozamela ingane mina la wena awuzami phela intombini baba uyabona lokujama lokuthathanayo uyangibona lokujama Okay, Macele. hayi ukona konke basakwenza besenza kahle. Besathi siyalenga Ngafuna umsebenzi mina ubeka kahle ukuthi mina baba into engifuna ukuyazi baba ukuthi uhlalelani ngami ukuthi ungishiye emakhaya baba ungishiye nezingane ezimbili kumanje njengoba ngicela abakanyoni nje TV ingaba baba ngifuna uzonakekela leya ngane ngikhulela umntwana uyazi ukuthi usakhile ngimshiyile kumanje ingane baba ubani baba uzoshisa impepho emsamu njengoba ngibhekene nalezinkinga engibhekene nazo umuntu asephila phansi baba yikho lento eshoyo baba uzosuka uzozana eThekwini yizwa nje uzobiza isibebe baba ngomama kunkosikazi wakhe
ekhaya. Ngiyabona Ngizohlala mina ekhaya ngibhekana noma wakhe ekhaya. Ngizama ukwakha ikhaya mina. Ngiyacabana nawe. Uyabona nawe mangicabanga khona ukuthola. Kodwa manje manga usungiphatha namakhamera usangenze njani? Yabo wena uzoba nomuzi manje. Mina ngisenhle baba, awukwazi ukuhlala ekhaya, awukwazi ukwenza njalo. Awukwazi wena ithi into engizoyikhuluma nawe mina. Mina ayikho nje into engizoyikhuluma nawe. Ayikho nje into engizoyikhuluma nawe. Akasiza wena la. Ngisazama bona ukuthi uyabona ngisazama bona abantu. Okay, umacele. Ngeke nje usuke Benza ukuthi uhambe ubuyele emakhaya soyilungise. Kuyimanje buka manje ayikho lento abakwayishoyo. ukuzama kwami eThekwini bengazi mina ukuthi ayikho lento ayishoyo. Ayikho lento ayishoyo. Baba ukungixhaphaza lokho. Hayi ngoba ngiqapha. Yangithula indoda yami. Emuva bekuleli ikhathazini. Wafunda ntombi yakandosi. Hayi ngilingiwe. Izwani uzongibiza Sacela sizwe ukuthi bazingane. Yini abathi bayifisa. Sorry, Macele, Mbali, Mkhizi. Then yabo lento masikhuluma sonke ngiziloko. Okay, Macele. Okay, Macele ngaphambi kokuba. Ubani kanti umnyazi ekhaya? Ngaphambi kokuba pho. Ubani ophethe ikhaya? Ubani ofanele ozama? Mana nawo mfethu, man. Akuthulani usana ukukhuluma nawo. Mbali. Ngicela uchaza ukuthi lo uhleli naye kanjani. Macele usuyazi ukuthi ubaba wakho ukipite nentombi. Ngeke nje ngize ngizwe nokizwa leyo mina ngihlale iminyaka emibili kulomshado. Ngihleli indoda yangishaya yathi izofuna umsebenzi eThekwini. Izongitshela ukuthi manje ihleli noNondindwa. Ngiyabonakala ukuthi nabantu kade liyasuka ekhaya Ngitshela ukuthi ingane mfazona ukuthi iyakhula bengizokufakela imali. Uhlule ngizothola kanjani baba saphela inyanga ezifana ifoni bethi ngizozama ukuthi Okay, Macele ngicela silinde. Mbali, nihlale okay, ake ngichaze kanje. Ubhuti udaba lama luthi ubhuti ubemthola emini kuphela uma esemsebenzini lapha bengamtholi right akunankinga ke lo uma ukhala ngokuthi ugulelwa ingane emakhaya sekuphele unyaka kasabuya kasamtholi nasefonini ubekade like last year ubemthola emini kuphela ngeke nje yimasis why secabanga ukuthi shuthi lo ngenza kuyathi lo kodwa ngincane Macele ubhuti umkhize kwazi ukuthi uhlale hostel and umama ngaso sonke isikhathi kufanele ethi meze eThekwini angafuni lo ethi abafazi abavumelekile endaweni ahlala kuyo yes ngicela umlindi webhodi so ubona nje baba wena befanele kube ngiyakushaya kahle kahle befanele kube ngiyakushaya webaba befanele kube ngiyakushaya ungazongikhuphuleni ushukela mani ngoba kuzobashela amakhamera namhlanje omkhizi ngizongilethela amakhamera kwami ngiyarenta mina la okay siswami siyakuzwa lo lethi ubhuti umkhizi wazi ukuthi uhlale hostel ungakwazi ukuthi uhlale hostel abafazi abavumelekile since asebenza akakaze lo bhuti lo azamvumele uMacele ukuthi eze eThekwini number 2 sekuphela yona le njengoba ubona engasayi emakhaya okay wagcina nogoduka uyabona mfowethu ushoyo akana unkosikazi uyabona mfowethu akana unkosikazi akana uyabona mfowethu emakhaya uthi udabuka phi uyabona mfowethu ngisuka bekana nomndeni wakhe uma wakhe nobhuti izosikhisa amanyalo wakhulumayo la ufika khona phela nawe kuze kwazi ukwenzakalani ngamthola umsebenzi ngimthola umsebenzi ngomsebenzi ukuze akwazi ukuphila mina wangithi akanankosikazi akanangane uhlala nomama wakhe nabafowabo kuphela izwali okay Mbali eyokushada okay Mbali shuthi bengiyifinisha mina lapha ngiyifinisha wena kuthi angihudule ngikulahlele phela ngizokudula phela mina nginosanda wentombi
wena Hayi. wesifazane oqhamuka emakhaya. Hayi. Kuyimanje sisendaweni la engiqashwe Hey, khona. ngizoqala Kuyimanje masifike kuloyo esikhona sizomelana nengane Laphi khona ey'febeni musu Hayi. ngoba kuyimanje nomuntu esakhana sabantwana ekhaya nje bethi uzagula ingane ngizombuza kanjani mina uyazi wena ukuthi ungenzela ukuthi ngibe ne-BP noshukela. ukuthi sikwazi ukubuyisela ekhaya emuntu. Njengoba ngisukuma nifunani ngifuna ukula. Hayi shuthi phela bonke bafuna ukuba nawe. We angithi nawe ungesela amakhamera Abe. ufuna ngibuke umhlaba Wena fanele wonke. ngeke usuyishada uzongishiya Uyabonga kimi. manje bese ngizofuna Futhi wesithembu sihlalo. ngoba nakunuka Hayo. kuyele sitshela ayikho wena ezoyikhuluma wena hlala la Macela ungasukumi la, ungasukumi. Uhamba nami. Wekwempani, kunenkulumo ethi nina nobabili nisebenza ndawonye. Kule ukuthi wena umtholele kanjani umsebenzi phela usebenza ithi into yini? Ngamthola umsebenzi ngisebenza naye wafakwa yimina kwikhampani. Yeah. Mina ngihola kangcono kunaye. Izinto zonke endlini ukudla yimina, igrosa yimina, imali yakhe angimazi nokuthi wenzani. uhlala nentombi futhi ngafona ikhanda ngokuthi imali Okay, Macele Mvana, sengikuwena ngikhuluma nawe. Kuthiwa wena uyasebenza. Wo, ungakhulumi ngikhuluma. Kuthiwa wena uyasebenza. Okay, wo, ungakhulumi ngikhuluma. Imali kuthiwa kwazi ukuthi uyenzani kanti nasekhaya ukuthi imali awuyifaki. Webaba, so why ungamondli umkakho emakhaya? And uzongiphindelela umbuzo oqala. Akukho lengamondle khona. Abe. Akukho lengamondle khona. webaba khuluma iqiniso baba. Manje akwazi. Khuluma Nginganje iqiniso nje baba. ngizamkhuluma nawe yona ngiyayibona ukuthi ngisel. Ngeke. Namakamera khona. Ngisebenza njani? Ngeke. Ngilalele phela mangikhuluma nawe. Angakhethi. Angisho bezwa bathini? Angakhethi. Izenzo zakhe azikhombisa ubudoda njengamanje. Ngizamabona ukubuyisa ikhaya. Ulanile ukubumela. Hayi. Kuyimanje kanti leleziwe. Yini ungazondla ingane okwesibili wenziwa yini ukuthi uhlale nomuntu umfihlele ukuthi unomfazi? Awukubuze wena uma kuukuthi kanti leleziwe. Ungangibuzi. Uthangeze njani? Uyabona ukuthi bonke bangidlalela amehlo ngibhekene ney'ndaba manje. Mana kwazi. Akuthi uyabona ukuthi manje ngisey'nkingeni. Unawe kade ngisawutshela ukuthi ngisazolungisa. Babe mina iyodwa into Manje futhi Baba ngiyakalungisa into ngathi ngitshela yona. imali yabantwana. Ngiyakutshela ukuthi Ngicela imali yabantwana. sekhaya esibhekene nazo. Ngizakuphendulisa eThekwini. Ngicela baba imali yengane yona into Ngakutshela ngisuke ekhaya. yonke engifuna imali Ngoba yengane. kuyimanje la ngikhona bekunokuthula. Ngikhathele Ngiyafika wena wethabazela namakamera bhekene entshebeni lezofika nazo. Usakenza njani? ungayideleli ezosiza mina. Bheka sabantwana. Uyezwa phela fanele udayisa ngomzimba lwebaba. Udayisa ngomzimba lwemkhisi. Umuthi isifo sey'ngane lezo. Uhleli nesifebe la endlini uzontshela ukuthi isifo lesi sey'ngane. Ngeke khabazela ukwazi ukuthi unjani. Awukuthula phela ngoba wena phela kulesela labantu. Hayi. Izinto zami ukwakha ikhaya bekusana. Mina ngiyakhabazela into engiyifunayo. Iyodwa ngicela imali yabantwana. Nokuthi uyonakekela nezangane ekhaya. Engikhabazela ngiyahamba ngini ngikhathele. Wena usuzongibuza le mbuzo. Ngiyahamba. Ngizobona konke ngizama ukwakhela abakakhabazela ogcoka ubata. Hawu madoda. Akubukeki nje kanjalo. Ngeke aswenke kanje. Ngeke aswenke kanje mntwana wami. Enje. Ngeke aswenke kanje. Ngeke aswenke kanje. Mina wathi kumina. Uyabona nje ngigcina ukukhuluma naye. Wathi kumina uhlale hostel. Kodwa manje kule simo engikusona. Okay, wena kophuti. Uqambelana manga kumkakho uthi wena uhlale hostel, ungahlali khona. Uyazi nawe ishelwa ngamanga. Uma kukuthi ikati. Uma kukuthi ikati lelelezi. Uqambela manga. Kuba kuyimanje ngisho ngoba imanje. Wayena ngangizwa. Oy. Ngimbaba ngifaka manje. Oy baba. Ngoba phela ngiyazama Hayi baba ngiyazama ukutshela ukuthi akahle suku. Ngiyabona ngasasemile. Webaba usukhuluma kanje. Ngiyakhuluma nawe uyakhuluma ngala. Ngiyabeka uyabeka. Nawe Kunento ongayazi.
yabo lento ofuna ukuyenza angani umfuna ukumshaya umfuna ukwenzani lento ofuna ukuyenza izokubophisa Khuluma naye nje eduze sorry ukhuluma nje naye and enye nginike ithuba ngikhulume naye enye lento ibuka national ibuka umhlaba wonke lento wena inkinga engibhekene nazo ngoba njengoba ngifike la eThekwini bekade ngizofuna amatoho kodwa kona angazi ukuthi ngacela ungiphe ithuba ngizophakamisa umoya kodwa waze wayinkinga ziningi inkinga engibhekene nazo mina ekhaya njengoba ngifike la ngizofuna amathuba ucela ungakhulumi mbali uthi ucela umnikeze ithuba sicela ukunika lelo thuba olifunayo uthi ungangicini kakhulu sesiyakunika ithuba ngiyacela ukuthi banama behamba mina nawe sikwazi ukuzana ngoba phela kona konke kade sithi siyakwakha nese ngwakhile naye ngoba angiphili ngibona iphutha selenzeke ngiyacela ngilinge lamaphutha kodwa kubona konke bese ngiqale nawe ngibonile ukuthi ngakuningi ngiyacela abantu ngiphe behambile mina nawe solungisa yaza ngimazi lo mfazi ukuthi uphilile kodwa ngeke ngazama yiphi into eyiphutha nje manje ukufika komfazi engazanga ngicela ukuthi uza kumina eThekwini umkakho uyiphutha hayi ukuthi ufike ngangitshelanga yes bekofela kanjani baba ngoba wena usatholakala ocingweni awusatholakala umuntu ngathi ngizokuthinga nje akithi mina bezobona kwena kanyoni TV ngibe nje Mkhize bengikwazi ukukuthola bengeke Mkhize ngize ngikwazi wena Mkhize sekunonyaka ungagoduka hayibo Mkhize nginike ithuba ngibuza ukuthi ushelo bamfazi umuze ekhaya ushelo bani umfazi umuze ekhaya sikhulumele nimbudala khuluma kahle nawe ngoba mina ngezela uzoba ifurniture ngime la wamasima ngaka leza ingatavu zamasima lo unengane entathe hey unengane entathe emakhaya eyodwa iyagulisa esibhedlela sekuphela unyaka engagoduki ifoni yakhe ayisangena umkakhe kamtholi ufisa abafowabo babuza kuyena okay uma cele wena ubuzokwenza njani wena awuntshe uthola uhlelo ofana nolwenye hayi ngena ecathweni zamacele ngeke ntombazana ube umacele Uyasunguza lo mbuzo ngicela ngithathe le ndoda le niphume nawo niphele la emzini wami ngoba yimini engirentayo la nangu ufazi wakho uyezwa ke mamphele into ayinkinga ntombazana inengekunayo ngihamba mina kwena uyabona wena wangazosuwashilo fanele ube ngiyahuna webaba ungayiqali ungeke uzimele ngiyakutshela ukuthi konke into kusayilungisa hayi Ofuna ukuyenza njamanje. Ngicela ngcono ningiphume. Angithi mina ngifuna ukukhala nalo wesifazane ngimmeke ngosiza sengiyana. Bese ngingaphela lo. Yena bengimekile manje. Usizilethe ukuthi lumanje. Hayi siyamtshela wena bangifenile. Phuma nje ukuthi ngikubambile baba. Umkhize ukuthi wena umuntu wasuka eThekwini awufuna ukuphendula umbuzo engikubuza yona kunalokho yani sekudedele sekudedele wasengiqedile ufuna bese ngiyaphumela emzini umkhize ufuna ukudla yilo phela izinto ufuna ukuyenza safela ihle kakhulu hayi ayikho nje into efile la baba neyiqiniso baba bukani nje ngikhona ngizweni umsakazi uzobona isiqebe Mkhize ngikhona amanyala amanda wawenza mina ngeke ngiphume la baba ngifuna imali yey'ngane
Okay. Ungangiphuma Nkosi. Ngize ngifuna ingane ey'ngane bese ngiyaphumela emzini wami. Ngifuna ingane ey'ngane bese ngiyaphumela ngoba ikona into ingizele lapha. Ngiyayidinga ngamani imali. Imali nje ukuthi ne-BP yami iphezulu manje ngiyezwa noshukela uphezulu. Ngisizeni. Ngeke ngiyabona nje nami. Ngeke indoda yami ibe nje. Wena kunomngane. Hayi. Kodwa ninazinga. Hayi ungidlisile. Hayi ungidlisile. Hayi ungidlisile. Ngizomnika ngcono imali yey'ngane ukuthi abazi ukuthi ingane ngizangena njani. Khabazela ngicela imali. Khabazela sengicela imali manje ngizophuma kwena Khabazela ngicela isondlo sey'ngane ngoba uma ekudlula la Khabazela ngizocela abakwaNomTV lolu hlelo lolu bangiqhubele lona lizolokhu kusanenkantolo Khabazela ngoba mina ngishadile. Okay Macele Mbali la sigulelwe ingane emakhaya. Njengamanje sekuphela unyaka umama akazi kufanele hlanganise imali. Okay siyakuzwa ke bungazi. Njengamanje kulomuntu ohlala naye sicela usenzele indlela umfazi aphile ekhaya ngizolungisa iy'nkinga zami naye ngiyeza kuwena ekhaya ngeke Khabazela uma ukuthi kumele eplanele namhlanje ntambama lapho ufice ekhaya Khabazela ngikuseze ekhaya into engiyidinga kwena isondlo sey'ngane ngidinga isondlo sey'ngane yona into engiyifunayo mina. Ake ngibuze nje umbuzo olula Mbali ngoba angifuni ungene esikweni ongasazi njengamanje. Ukube wayiveza le tethanana na ukuthi unomfazi nezingane ekhaya. Wawuyokwamukela yini nalo? Khabazela ngeke ngoba ngifuna indoda enomfazi nezingane. Okay kulungile-ke sisi. Nakho bese kwenzekile-ke njengamanje. Kulolu daba lokugulelwa ingane yakhe emakhaya eyedwa unkosikazi uMacele. Nokungayifaki kwakhe imali sekuphela unyaka engamthole efonini. Uthini wena ngalolu daba njengomuntu othandana naye? Angithi usuyazi. Angifuni ukuthi bungazi. Angithi usuyazi. Uthini-ke ngalolu daba? Lalela-ke okokugcina. Umuntu esumfica naye umfica nawe. Yabo sumfica nawe. So kulolu daba ngoba useyakhombisa ukhetha wena. ngithanda kuyena kwena ekhaya Mkhize angilinde. ngithanda kuyena kwena ekhaya Awuthuli. awungaze ngalila. Awuthuli. Kube ngangazi. Mbali yini ozosilela? Hayi kube ngangazi. Ngoba indoda yakho nje amanje ikhethe wena. nawuphinde ikhamera lapho lokungishutha Mina into engisho njengamanje oh my cela god umkhize aqoqa amasaka akhe niphume kanye naye namakhamera niphume kanye naye. Mina nje iyodwa into engiyicelayo ukuthi nje imali Nkosi yami ngiyonakekela lezi y'ngane futhi nakhona ngiyacabanga ukuthi angisezohlala ngoba njengoba ngibuyele ekhaya nje emuva fanele ngiyochazela abafowabo noma emuva ukuthi hayi sekuphelile nje sekuphelile kuyacaca ukuthi mina futhi nginashadile. manje usenzo buka wena manje uyaqhubeka ubhebhethekisa umlilo Konke nje yimina amandla ami lo analutho lo thatha indoda yakho nohlupheka nayo. Ngeke ngize ngisahamba nayo njengoba sengifica isihleli nesifebe nje ingazi ngiyele nezifo njengoba ingane kade yahlala la ngenzeni mina ngenzeni mina into engiyifunayo ngifuna imali yabantwana bami yokuthi ngikwazi ukondla abantwana angisebenzi mina sengihleli ngizama impilo hayi ngiyakutshela ukuthi into engiyifuna yileyo ngikutshelile ukuthi la eThekwini ngizozama ukuhlanganisela bona abantwana ukuthi uyagula manje ngiyakutshela ukuthi ufone lengiyibonayo manje akangiboni nokungibona asiyenze nibelula lento. Umhlaba mhla 24 namhlanje nihola nini? kusasa ngiyayibamba Right. Iswani ubaba. Dan. Nihola kusasa. Yebo. Ufuna Macele. ubazi ukuthi ngizonakekela Macele ngifuna ukubuza umbuzo oyiwani. Macele uzamdinga ukuthi abuye ekhaya. Cha.
Angimazi ukuthi uzobuya nani ekhaya. Angimazi ukuthi uzobuya nani ekhaya. Njengoba kade uhamba nje. Ngizolaba abantwana. Lo muntu ukuthi nje kusuka angazi ukuthi kufanele ngicabangeni manje. Yebo zikhona impahla zakhe zisemakhaya phela wahambe phethe uJosa omncane ngoba eyofuna amatoko impahla nje zikhona emakhaya. Zikhona impahla sasa akazuya nasemsebenzini Oh God. Asambe sekhaya. Awangibonisa nomhlaba. Wangibonisa nabantu kuyona yonke lenkinga ngikhathele nje wena. Yazi wena lo. Buka nje imisebenzi oyenzayo. Lesicathulo sabela wena. Sale ndaba nezicathulo. Ngizangiqale nalo mthakathi. Ngilungisa zonke inkinga zami ngizongena. Mana imbali. Hawu. Sigoduke hlala la baba sihamba seyinganeni ekhaya. Valani. Seyinganeni ekhaya. Asambe nje. Seyinganeni ekhaya.